baningi abaney'nkinga zokushela. Ngiyacabanga ukuthi-ke bazosizakala la bethole ulwazi abaludingayo. Umuthi wokukonywa. Umuthi-ke wey'ntombi ukwenza ukuthi uthandeke. Izintombi-ke zikuqome ngokushesha. Umuthi wezintombi owokuthandeka kubantu besifazane. Geza uthandeke futhi-ke uthandeke ngabantu besifazane. Umuthi wezintombi ezinemali nawo umuthi wokuthandwa kahle kahle lo osungowokuthandwa iy'ntombi ey'nemali ezi-right. Mhlampe amantombazane amahle utholukuthi intombazane enemoto nje yabo. Umuthi wabafazi ukuze bekuthande. Umuthi wokuthandwa abafazi noma izintombi. Ake-ke sikhulume ukuthi lo muthi uwenza kanjani. Ungasebenzisa yiphi imithi ukuthi uhlanganise ngaphambi kokuba kuphume wona lo muthi. Lo muthi-ke awomama ukuthi-ke bekuthande njengebhunu. Umuthi wezintombi lo othakiwe. Kanti-ke izinto oy'hlanganisayo ukuze kuphume lo muthi nazi. U-Roselina, umhlonishwa, umphathaphatha, ufoshela, uzeneke. Lena-ke imithi ongakwazi ukuthi uyihlanganisa ebese-ke kuphuma wona lo muthi lo esikhuluma ngawo okuthiwa umuthi wokushela noma ngithi umuthi wezintombi. Ngisho uye kubona abantu iyona imithi-ke le ekusuke beyihlanganisa. Kanti kwesinye isikhathi beyihlanganisa ukuvela bahleke. Umhlazimamba, imomotheka, isoka lakaZulu umuthi. Eminye yemithi ehlanganiswayo leyo. Uma ukwazi nje ukuzenzela kahle ungahamba uyozama la ezama khona, ubuye uzohlanganisa uhlanganise uzobona. Usungabuza kwi-comment umbuzo onawo sobe sesikwenzela eyakho ividiyo ngokuhlukile sikuchazela kabanzi ngalokho okubuzile ukuthi ngabe kubikwa ukuthini, ngabe kwenziwa kanjani. Siyakwazi ukukuchazela nokuthi-ke imithi ungazenzela kanjani wena ukuze kuphume lokhu okufunayo. Ungakhohlwa uku-subscribe.